awusho uJesu wayengakhipi lamanzi wayengakhipi lamanzi ndabeni uJesu nje was silent and speaking from within, understanding that my Father is within me. He does not rely on the utterances of my mouth to hear what I am saying, and to desire my optimism. They choose sound. Yes, then I've been saying, I can do it. By the time I've been saying, I've said fast. God's all the time in the place of prayer. We utter something in the noise. Psalm 2022, 2023. No more. We are feeling. We are saying, we say, it's in Ubaba. Uti, upis ba. Upis ba. Ukuru say, you never so. Lahako. Just answer me. Utu mo de. What's that? Utu share the spa. Hey, utu mo de la mama. Uti, usma. Ubahale ntombazana wamxoxela after some months or weeks ubahale ntombazana mama yazi ithema nkulu ayusindi ithema nkulu usindi wathi wena uhlelo smart isiyasindi wasindi ibona smart umusho uthi smart uthi amazi noma bengekho umuntu ingasethi mfika kodwa mfikile ngabona kuvaliwe angezwa umuntu okhuluma kuthiwa wenhlelo uSmanga ngithi uzozwa iphimbo lakho ngokwesifazane kanti umprofeti usebambile lento ukuthi uma sisekude the presence we edify ourselves to enter, but once we enter we say nothing and allow him to say everything. But it's all like Karabush. Our show once we enter. Once we enter, be precious. Just now. This is the necessity of my ministry, because my ministry is necessary for doctrine teaching. Because when you are walking in the presence, because when you are walking with the presence, anything don't want to go I'll have public. Uti, as I am a prophet, will you have a presence? Uti, we have a police. No, have a public. The members are down. Let me decide. You go. You should go say. You should not go say. You have not called. In the ministry I know God. Ukiwa Bible walitivite badala ya Yesu. Ndithi befika obelimlandela ngenxa yesimangaliso nanokuthi wawaphuka. Nonokaba mathuyi imangaliso sezingapha yakho. Mathuyi imangaliso sezingapha yakho. Uthi wakhona ngekhetha ziyakho. Ngoba abantu abahanjiswa inhlala nokukweswela intethi. Number 2, kube sekuthiwa kwakukhona abafundi. Ngoba phela babekho
uthola kumele uthe umbamba kuthiwa abafundi out of the 6 million uJesu ayona kuthiwa abafundi babo 12 wasebenzisa ngathana yeah ngathana yeah right kuthiwa babo 12 uma be 12 nabo akubona bonke abebemphelezela ama-8 esikolweni noma be 12 What 12? What is 12 divided by 3? What is 12 divided by 3? It's 4, yeah? Would you figure out by 4? I get you one. I figure out by 4. I get you one. I figure out by 4. I get you one. What's the people 3? Would you want the 3, no? Job, I can't about 4. I get you one. Uthe roleni ifundisile uPriest. Uthe Moses khetha abantu uthulele umoya wakho kubo. Bona bazothulela phezulu kwaba 50. Omunye athulele phezulu kwaba 100. Ukuze amuse. Hawu, njalo ngimthoba abantu thina subona umsebenzi abantu. Yini ngobona enothululile. You are lacking the revelation. Because we have put in revelation, you receive a revelation. Because Petro, I was receive who is Christ in this life. Why is it what you want to sound so? Part of our walk. I'm going to be a business. What are you going to be master? Master is the highest office of a teacher. Yena yedwa konke hlukile lento ehlukile oyibonayo iyona engenza ukuthi wamukele utho bangabona utho hlukile uzibonela omunye umfundisi abafundi you must be your time you can leave nade mayikhetha 4 akubona bonke bengena la akhetha 3 u3 wakuphuka nawo kuthiwa waya nawo entabeni uma kuya entabeni Kona into emele nibambe. Nina nibajaja lonke abantu esibathobayo. Ni-expect ukuthi babe vocal njengathi. Kuthiwa ke babefika entabeni. Wathi uJesu sathana zobathika inkazimulo yathika no-Elijah noMoses. Kuthiwa babeka izandla phezulu kwakhe. Uma babeka izandla phezulu kwakhe, bayibona le nto la babelele phansi. Bathi asisayi ndawo. Because one of the things that you want to receive is no so much outside now. Because now say somewhere who expect to receive we say. Uto elunile yuthi. Ngoba ufuthatha le nto yokuba ngaba neta ke yone ubuku. Le nto ufuna ukuthi uyithathe bese uhlale endlini uzothwalisa. Ngoba le nto uyayamkela bese uyathwalisa. Manje uJesu nayithi abahlala endlini base bathwalisa it is after every ubo wathi peace be upon you. Ngoba phephetha wathi yamkela umoya bamamkela kodwa wathi angcwele. Kuthi ubaqalisa i2 40 days 40 nights after his resurrection. Umsuku nemini abafundisi njengoba nina ngafuna ukufunda nje. Ikhathaza ukhona ngolesithathu unehlamba esonto. Yedwa. Nansi lefika uyiveza abantu. Abasifundwa. Nina nasibathi ukuthi bakhulume njengathi. Uyazi ukuthi ukukhuluma kwethu nabo kuzoba ngidisorder. Ngoba bazoba maningi amaphimbo. Once amaningi amaphimbo nama messages azoba maningi. And kuzoba khona confusion. Akupheli confusion ukuthi uNkulunkulu izaleka kanjalo lapha uGenesis chapter number 11 verse number 6 and 7. Uthi let us confuse them with different languages. Once abantu abaningi bazoba confused. That is why noma sengibathobile once ngabona ukuthi lonke languages ihlukile sekumele ngithi I release you. I have bana lakhe la esithula khona that message without disturbing the message of salvation. Stage conference. That's good. We ask the local language your lives will never be the same again. Mama shumaile nyito enibatshela ukuyizwa ngendlela zenu ngenze shit esibena lutho. Uthola babekhubuka la ayibona. Mama bazi. Babe sebakhethe bakhonde sipho. Akosi asisuka. Into ezokwenzeka. Number 2 isinqumo sithi asuke.
Number 2, isimanga esilandela sithi sokwakha. Ngesikhathi wena usinambele ipresence thina siyakha. Awusabantu. Enye into eyenza ukuthi wena ungatholi lutho because wena wakhe. Kunento ebizwa ngokuthi kuthiwa isitho esincane nazo zonke kodwa esinomonakalo obulala umzimba wonke. Wenza njani nayo? Uyakha. Ngoba those who will be equipped are those motive. Your work. I may not know or see your motive, but it's the Holy Spirit that gives. If I believe He touches the motives of our heart. Where's His love? Joba manje uclaim ukuthi umprofet narrow definition of a prophet. Usibona ukuthi I'm wasting time. Mawungenza la ngaphambili. Ungenza ngcono. That's the reason why we engakuphi is gift of knowledge. Emotive inhliziyo yakho. Cleanse your heart. Transform your mind so that you may receive. So that you may receive. Uthola babona bathi sokwakha amadokodo. Kanti yini umsebenzi yalawo esithulela kubona ukuthi thina sibe la sithulule bese bona uphume lo athi mina ngiyakazi yokwakha idokodo. Uphume lo athi mina ngiyabashifa yokwakha idokodo. Uphume lo athi ngiyebevana yokwakha idokodo. The apostolic ministry emvuselelwe lefana ngabe izobeka izandla. Izokusisa umsebenzi wenyanga zokwakha. Esihlala manje uzo underperforma ngesikhathi akha. Ebaba nini ukuthi nihlale encane. Owakhuluma kakhulu njalo. Encane ukuthi nihlale engahambi. Ngaleso sikhathi ngapha kumele ukuthi athulule. Uyabona ukuthi uzothulula abana. Ipipe elifusa ukhipha amanzi amana epopheni. Ngile mina ngabambi ipipe lapha kafile ukunisela. Ngithi ngiyonisela ngathi mina kwasho nembobo la ngasigcina kwepipe emlonyeni amanzi afika. Aliphumi lutho kodwa lendawo amanzi. Nje ukuthi umkhenca kanankulunkulu is because wenza umsebenzi wakho. Uma wena can stick to your job. Njengomnene ehleze enyaweni. You complainer. Oh man. Bebona isimanga leso sithulule phezulu kwakho. Uthiwa ke njoba ngithi imistake eliyenzayo expect ukuthi babe vocal ngayo. Uthiwa ke mfundisi. Wathi Jesu letho. Enibonileyo. Nenjani? Nenjani? Kahle abaqoqwayo bathi bemfihla. Yabona? Akwazi ukuhlumana nabo ngamthembiso. Ngiyathatha ukuthi ngiyabaza kodwa inkinga ukuthi khona ngiyakuphi. Because mzala ingakho vele uphona ukuthi sisikhothi sefamily abaphathi bani sikugcinela. Amen. Sikugcinela. And then labo bayigcinile. iBhayibheli ngiyalithanda abantu banikeza ilungelo dokotela lokuthi ba decide ukuthi bayibulele obani. Utho oqala wayifihla kubo bonke abahlambileyo. Wafika babeleni isikhundla imichief eminingi omunye igqoka u7 akazi noma uash bishop omunye kubo ash bishop omunye kubo ash bishop omunye kubo ash bishop omunye kubo bishop omunye kubo president akuchief eminingi ashoyo ukuthi bangobani kodwa engasho ukuthi where's the source. The message is not about who we are, it's about the source. Ababuka aqala ibamba la leke ibamba nikelweni ababuka uthi number 1 into ayibuka bakhuphuka bayohlala phezulu basithanda isihlalo esiphezulu nabo bathole bathanda ihlale phezulu abathole ukuthi mama bathanda ihlala abathi uNkulunkulu wakhe uyikhuluma kanjani. Number 2 uthi wabanikela wakunika yazonikela wakusesa
something now. uNkulunkulu athandizwe kangaka njani. Now umnikelo kaNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu lithanda kangakanani izwe. Now when you give, usho ukuthi how much you love God. And in the Bible in our text kuyoba khona abantu abasithanda uNkulunkulu. Abasithanda when they reserve 100 for them and give 800 for God or 25 cents. Kunamahloni namahlazo ukuthi abantu abasebenzayo, abantu abadala abantu abasho nje okubamba uthungana ukuphosa isitshelo sokunikela. Qamba bathi khona nakho. Ukhohlisa abantu uNkulunkulu uyakwazi wena. Uyashuta nikelo. Awusabona ngiyakhuluma ngikuselela sabonani. Sabona. Ngiyela wakho kumele ukwazi ube confidence. Noma ukwazi ube namahloni. Ingakho mama base fikosela kuyakhona. Bayibamba kanje. Base beyonikela. Nithi nawe ukubisa bathi confidence. Ngeke phela wena vele usifama nehlanza sakho. Sorry. Abekho laba bakhona. Yeka ngiyeke ngehlanga. Amen. Khona alusunani. Oh ulubathi. Semdala uyabona uyayazi manje. Naye most of us uyayazi manje. Angathini nje akaba proud bayibona mawami ekhidiso thula. Sakona because your offering says something about you concerning God. Now, was around as I'm everything. You can even check my time. I equal it. What was it? Someone was was it 12? You are showing you are in art and science to survive in ministry is to know and be obedient. Matuwa shoto. No matuwa pulo. Ukulume matuwa puluma. Utule matuwa. You will last long in ministry. And number 2, leo art and science. Ukulume utunyiweyo. Ulisete kongo wasiyo. Ungakhuluma kwaziyo. Ushiyo utunyiweyo. Noma uthayisene. Let's go to where? Just to elevate yourself. You will last longer in ministry. Someone I'm talking to us like, I'm the leader. You're called. Because we'll see what we are looking. Let's go to our own job. Let's go to our own job. What would you call? You're full of fire. What should I know? What you want to call them a boot? Woman, I'm going to let the Gabas. Oh, then for that paper is right. Woman, I'm going to let the Gabas. You can see this. By the time one of the Israelites, I'm a total call, and don't have anything to eat in the snow. He eloquence now. Fairly, and I can't see like you have so supervisor. Not about you excellence with excellence. Me, what kind of thing? My people as distance from each other Moses. Our party were present. Let's see present here. Let's see it as a jar. See the 50 mega parties, my shy. When all my baboons were baboons about all the other people, who's motivated to behind me. How can I waste my time? Give me them what they do, something I'm not checking. What's motivated? No, I can't waste my value. What's that? You departed. When I heard how to Moses, I'm let's say you decide. What was I channel of the impartition? Now we have to go to impartition. I'd rather serve many years
than to attend the impartation. Kuthiwa Dr. Bishop. Sekhona obani sekhona Dr. Bishop Professor Prophetic Apostle. Njalo. Kuthiwa ufikile in town. Impartation. We have an impartation. It's just a portion of what he has. It's not all of it. But uJoshua and that snake. There's another way. UJoshua and that snake. Uphethe isiphethe sakhe ufuna ukuba ngaso Aaron. Nawu nomuntu nalapho uthi wendoda siyalina noma nawo uzokuthobeka. Sokuthi iqele ezinganayo. Nawu nomunye lapho abangamadodana, they are proud of having sons. Now bawathululele isiqheke from his qheke. That is impartation. But kuthiwa kuJohn chapter number 1 verse number 12. Ababamukelayo, he gave them full power. Be disciplined. That is why kuthiwa make the disciples and disciplined students of the word. If you are disciplined under the teaching, not under the anointing, because we position it wrong. We don't sit under the anointing. Under the anointing we only receive, but we don't dwell under the anointing. We sit under the teaching. Let the Bible is full down. Ibada no lead. Kuthiwa la kusala njalo uphi with anointing. Asifundiswe sobani. Kuthiwa ngaleyo ndlela ngoba ibada laliphilisene usuku nosuku. Banda kanjani? Banda kanjani labo basebenzisa ukufundisa banda kanje? Oh, ngikhuluma ngelinye ilanga le. Umuntu kodwa manje uyangitshotshela ngoba ufuna ukwenza ikhosi yale. Kuthiwa usuka uPaul ogcwalisiwe. Ungagcwalisiwe uPaul ugcwalisiwe kanjani? uPaul ufike khona uMathiya wasangambona uJesu evuke. Okhethwa abantu bamteka bamenza uphosolo. Ngoba uphosolo bahlukene. Nami ngingakwenza nje ngophosolo. Futhi ube uyeke phela. Ngoba khona abakhethwa ababeki zakhe. Ababeki. Bathi isiteke sobuphosolo. Ebe negrace kodwa ngenayo. Understanding. Kuthiwa ufika khona lo wangasho nje not yena uJesu usungule ngamandla kuye. Yake ngikhulule nalongo. Futhi ukhanya. Mina ngiyaselapha ngikaze nayibona. Ngikaze nayibona. Njoba bentshatha. Ngikaze ngibone uNkulunkulu. Mina ngihlala uNkulunkulu ubuso. Ubuso uqamba mama ngoba ukhala la. Futhi mawukhala la ubuso ungabona ubuso bomuntu la phakathi. Ikhala lakho lelo likwenda bona. Nombona into abakhebana bangekho kwena. Evidence ukuthi uNkulunkulu akekho kwena uqamba. Mina uNkulunkulu uyavula umlomo wakhe akhulume. He speaks with his mouth closed. That is why some of the things that Bible is showing for this, some are showing incident. That was why who call this thing was say to, no who call this thing was say many things to interpret a message as a certain way. Why what you about show this way back? What was Jesus on our public? You need to know about you provoke the generosity of the Holy Spirit. You need to sing more even to the point that as simply for song because on the table, Shama Jamiluya. Wow, let's get to our way to see what I'm respect about Mama Sebo. What a guy Chabu. What a parent now. It was which are about. Baba stand up, Johnny. Which are the man that will stand up with the that's it. Now you say to provoke the generosity of the Holy Spirit. You need to know what you may be one of the reasons. Baby,
Siyeke bafethu. Sanbiza ngelinye ilanga silala ubusuku bonke. Siyeke. Singekho konke ngishishisa. Kuthiwa Moses wahlala 40 days 40 nights. Waphuma phansi. Ebahlala nabaprofeti. Njengoba into zenu nisilanda kubaprofeti. Kanti izinto zanaphela zitholakala ekhoneni. Uma uya kuprofeti, you receive one. Upose ngento yodwa kodwa uma uye ekhoneni uphethe lapha akwazi ukusulungisha ngoba uphethe kakhulu. Prophetic, you receive an item, but from the presence, you receive the packaging. Yes, try to be a prophet. Try to be a prophet. Unjani? Uyawuthola umshado, bese udala. Uthola ukuthi igrace yokugcina. Awunayo ubuye. Bese uqamba mama ukuthi wafika ngaphansi wakunika lokho akakunika khona. Inkinga wena wakhetha ukuvela efaseleni. Wamkele isithini segolide unomngena endlini. Ngithandaze mfowethu. Thandaze. Dokotela kahle ukudala manje. Ngivela ngithandaze. Abakhulu. Ngizifana. Abakhulu. Unisingabani? Uthiwa-ke ndoda uNkulunkulu ka3 hours. Uthiwa-ke ebukhoneni uMoses mayiphuma isani yakho ekhanda ukumseva. Ngalelo langa vela phela ukusithithithi. Yakwazi ukumseva. Yabaleka. Ubalekela ngesaba uMoses. Angeke umsaba uNkulunkulu ongamazi. Udlula ukusaba uyihlo. Umbona yona. Yakhuluma. Ubalekela. My father's coming. One of the symbols that is again.